Hayi mfethu, hayi mina ngibona ukuthi vele mfethu vele sikunikeze mfethu lesikhundla ngempela sobukhansela. Vele kodwa ngeke ngi-extende. Hey lo muntu usigaxelisile lo muntu lo. Yebo le ndlu le u4 room lo. Ni right bafethu? Hayi kumnandi kakhulu bafethu. Hayi le iqhawelile. Hayi ungabisachaze hey. Hawu. Ayivgalaba ayisimdayisile mfethu ufakazi ayisimdayisile bala. Yeah. Thina sibuyela ebhishu thina. Hey. Engathi asikho siya futhi ezimnyama. Yazi emnandini. Yilo kungathembisi kwangempela. Ile ngithanda ngempela ukuthi hayi umuntu avela ngathembisi. Vele ungathembisi. Ayakathembisi ngavele. Hayi angithembisi ngempela. Lethi ayikho into ezokwenziwa laba. Bazo Mina phethe ngeke. Yabo la meshwayo. Mana ke leyana bese niqalile ngani phela isini. ayikalile iqhawelele. 4 meter lo yani 5 meter lo. 5 meter lo. Bayithona ukhala manje lengane yabo. Uthi 4 meter, 4 meter ukude ngini. Uthi mhlambe ukuthi ukuyale 4 by 4 by ba. So akhuleko bese eda vele. Unakho bengibuza ukuthi mina ngiqalani bafethu. Ukuthi ingako ngiqalani ngizobuya nento. Hayi kunzima Kodwa ngishote yodwa nje kahle kakhulu lawo. Ngoba sithe masikala le yaqeda somewhere so kwasala sonke lesi space. Hayi ubala lo nya. hayi ayi bazosho kuthiwa ayikho lento le abafethu Hey senkunzi khamba kahle sakwazi bani sipha la alright Yaphela manje masoba nje kuphelile bafethu aphelile fethu fethu iripin la 2 million Nangu umuntu weribhini fethu. Ubuya iripin no 2 million ekele zo 100,000 Kama kanjani kuthina sithi iripin Kuhamba kuqine phe. 2 million Ay khole. Cha. Akaphelisha inyanga sifikile sophendula iso. Hey. Sophendula iso. Awugawelami. Manje ngiyophela iminyaka. Iso ibaphendwa ngo500,000. Twa saphenduliso hey. Hey yazi. Wathenga ifosholo ka 100,000. Hey bazokuthuma ubhuzu wena. Bazomthuma ubhuzu lo wena bazokuthuma ubhuzu wena. Bethi windi futhi ungakhohlwa. Kanti mana akathuma kimi manje. Hayi lutho sengiyasho phela. Shepherd phone lo ohamba uyoshaya iphone. Awu madoda ungithi yamazi ungithi emkhabadeni hey umfoko banakho kalomjida lo kalomjida lo ubalo oculayo uzanefa nakutshela esendeni inqa phela kwakuthiwa nje umfoko wabi impela yabo abokazanefa chef wabokazanefa Cha kunzima cha ngoliphethe ifoni nengala. Izoshoda nini plaster yakho lebuilding set? Ayona ayiyaphela baba. Yaphela Hayi sekho one day lo man. Mhlawumbe ngicabanga ukuthi mhlawumbe noma ikusasa.
Ya ingafika kusasa. I'm sure them. Hawu ungafaka iproposal. Ah, Sengisewindi njalo. hayi go. Iwindi le. Ngisadluli. Au. Hayi bafethu, hayi bafethu, hayi. Ay. Ay. Insizwa bafethu. Ay. Ufuna ukwakha imizi yobaba. Ay, fethu. Ay. Buka fethu. Ay. Neat. Very neat lenkabi le. Ay very neat buka. Hayi fethu. Very neat fethu. Lenkabi ngilanda kude lenkabi. Eh? Hayi bo lenkabi ngilanda eGoli. Ngempela. True. Ihlala phana nje stairs. Madoda. Ibengazi ngempela ukuthi ngilanda omese. Wegogo sesifikile la. La nemoto endlini. Eh? Wayicabangela imoto kuyabanga. Ngilande emngani wami omese. Kunjani ukujabula gogo? Gogo. Sange kunjani ukujabula kodwa? Uthi njani ukujabula nje ubona ukuthi kuyaqhubeka umsebenzi. Hawu bakithi. Awu madoda, siyabonga. Hayi labuye ithemba ezweni. Ukuthi buka. Ngisayinise eGoli. Faya kwamanje kabiyani. Ay bafethu. Ay. Hayi bafethu hayi. Ngisayinise eGoli la. Kanimnyeka. Ngisayinise eGoli la. He? Ngisayinise eGoli la ubambe la cha we. Ngisayinise eGoli la. Ay bafethu. Ay. Hayi ngisayinise eGoli la kude kabi la he. Hey. We Tsotso. Oh, I'm Bubu. Hey, bafethu, hayi. Gogo. Yaphila. Kunjani ukujabula gogo? Awu qawele sizwe. Awushaya phethe ithombe la. Ushaya kabili mfowethu uchaqa uthaqa. Uyachaqa. Kule umusa soqeke nemali. Boza sabi yakho ngala. Dale. Yabo futhi lento yokuthi qawe uyabulalisa lento uyiyeke. Uqawela. Qawe. Ay, Awenzeni ngana. hayi angifunda lento yoqhawe lapha. Hawu bamthembisile. Ngithembisile kuthi. Ayabulalisa leya. Saqhubeka. Kube ikhawu. Uza ngaphi ngana uza ngaphi. Nduwe bese abantu. Yini? Hayi. Uza nasokho. Ya bethina fethu sohlola siphokile. Oh, inspector. Ya uza ngapha phela. Oh, inspector bakhulu wa minister. Phethe ngisho square. Ngoba ngibiza ngo2 square. Oza ngala. Oza mkawadeni. Ubona utheba abe serious. Awuse ngalapha ijazi. Yini kanjena yini? Asishaya isithombe. Usosendela. Ya. Usendela uRamaposa. Zilando. Awu phethu awu. Usendela uRamaposa phethu. Bosa nangale mnganami. Ya lapha yakuzobonakala ngento. Baba kahle mfethu, bangathi yagodola nje. Eh? Yakhona ngale phethu. Kulokunje uqondo kwenza asandi. Thetha mnganami, thetha khawu. Oh, bengithi. Correct. I bengithi ayikuthi. Right.
Oza letha khona hayi. Hayi bafethu hayi. Uye mfethu ungifakele itoilet la udwebe ubhekele la la kasifake ichapha yabo ya chapha ngoba yini ya bese siyangena ngale kuba ngozo yabeniseke kuba kube passage kube passage ya passage lapho ngesifaka ichapha la wesiphinda sifaka ichapha la kule passage udonga nje uzoba kanje ya ngoba ipassage ingabe ngoni passage ubona kanjani passage la itoilet na ibathroom lapho siyakeke senze kanje na kube umnyango la uzongena ya umnyango la kunomunye la webathroom ya yabo but lapha hayi kuphela ayikho phela ngapha kasifuna vele hayi yabo sizoba mhlambe ngesenze ngomhlambe u-1.4 ayithi yabo 1.5 lapho nje ukuthi noma ngene sithi mhlambe kwazi geza yabo sengemakhaya noma isikhathi ya ingempela mina Yini little cow. awelami Hayi. asiye ngala pha so Ikwethu akugqithiwe. Ayisekhwini. Ukuthi ibathroom ngala isishaya sibe sobarat ngeso libeka ngala. Yabo isikhala sikhona ngala sebathroom. Yabo? Kodwa ngoba ayiqalile. izolo nto leyo abo ngiqabe yami ngena ukushutha yawazi hayi abeze department Abantu mfethu. Oh, Minister Bakul, kaw. Ikhanda. Indaba lezi ikhindi. Hayi. Ya majila thithi. Wama oh Yeah. No. Ngishayile interview le. Ubole interview. babalekelana esikoleni Sabaleka mfethu. Uzophuma kanjani ngoba ufake mina lapha emuva? uyaphi ungathi uthi kunani uyarekhodi ungathi uthi kunani Kuzwakele kaw. Ekaw kuzwakele. Uthi ngizojilisa. Uyapepela wena.
Sokunikeza amasokisi ebhola khona. Angumakhoto wakho Zozo. Sebenza kona nje ukuthi uneqiniso vele. Kodwa manje mozovuluse usebenza la izolo sibe ngo10 lokuthi yakho nenkhona inhlohlana kancane ukuthi senze ngosuku xa izolo suka nje konke lokhu sibe ngo10 buke ngiqalisa ngona mocabanga ukuthi ngoba silamana namanje 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 17 Niente, che cavo trippi, no? Umngani wakho hayi laba bamzisamba laba naphela yabuthi ngenza ngathi ngikwazi kodwa imali yenda kuthola ngathi hayi mama ngizama manje iyazala awalesize uba lutho nokukhipha ngaphandle
Kodwa mase likhiphi. Kodwa kona kufanele uyicabangele futhi kuyabanda umnyaka. Uvuka ejulukile ekseni. Hayi hayi. Hayi lapha sithole lutho ke lapha. Ah lutho. Ku right nakunini. Kodwa sokweyimoto la endlini. Hey. Ayaxhaphazana le moto. Hayi. Hey uyacabanga ukuthi konami phela le moto iyangihlaba nami. Cause mangizongena ngala kulesicabheni angina ayikho remote. Liyathi ne remote yawo le yato leya. Umnyango nje umnyango wakho uyongena ngaphakathi eromini lakho nje. Cha nje iyaxhaphaza kumele ngaphela namanye ama room anama remote. Mina le moto iyaxhaphaza ngisho kwanami le moto leya. Hayi bo. Hayi khona hayi. Hayi ngiyena umlungu mina ayibo. Udlala ngawe lona yazo kabe yami. Minister lokwenda makahle. Uyempela lo. Yena minister wakho lo. Ngomtshela ukuthi minister andilungu phela. Hayi ngithi ushaya into eqondile la. Shaya into eqondile. Ngibeka irula kabe yami. Hayi. Yeah. Hayi khona hayi ngeke bese. Anabo mhlawumbe emva ka 4 weeks. Yeah. Kwenzana. 4 weeks. 4 weeks? Hawu. Ngoba umkhwebo sengenile bench lapho. Oh. Bese phakathi 3 weeks obese. Mhlawumbe kuzoba emva ka 4 weeks 5 days phake ro. About 5 days la into kuzobusiphela mesifake ro. Ha. Hayi bonke bami wena phela ngibeka ngathubi nekunomuntu ongisiza ngemva umbone. Hayi. Hayi kumbone. Hayi thwele lento. Hey le ngithwele. In 5 days u2 room uzobe usumile. Hayibo, uforum omncane lokho kwemxhasa. Kodwa vele phela qala izolo 1 day angithi. 1 day. Yes, naku 1 day, naku ngibona wonke 1 day lo. Uzobona 2 days ke. 2 days uzobona 2 days. 3 days. Kobe se makuqoqinga lo wedding. Kodwa we design lona mfethu abokho lokho kusimple lo. Hayi. Bona. Sicela siqela. Hayi manje vele songena kaje maqawala ngene ngisiza ngesisiso kumqondo. Ngicela ukuyivala ngemuva. Yayivala serious ngemuva. Wena ubingani ngaphandle wena? Awubingani ngaphandle? Sezoweqa ukuthi mase kufaka ukhonko mangena ukhonko. Yona ndawo ngathi sithembene. Yona ngathi ingqondo endawo mase sikhuluma. Kanti into ebizoba right yona le ukuthi uqale ngawo ukhonko. Ya manje silahlwa yini? Ngale phawe lapho kwena. Ngekela lo yalayini udonsa ube Samuel. Ngawuvala. Then sothola indlela ongena. Usho wena kahle mina usho ukuthi i-license soze umuntu ongena la license sokuba kancane la. Akulungile Mina ngiqale la. Angathi ukuhlehla nathi nomejika ya ungcono ke lapha. Mina ngiqale la. Ya. Mama bethi ndabo emanqophu efishane bethi yangigcila iphasa mina le. Phela vele uzothi uqeda ngayo neskin ngalapho. Thina siyaqhamuka. Ya ngithi yabona. Ukhonkola phela uthiwa la ukhonkola abafowethu la ibhala kubhake la. Lungile qabile manje. Ngiyayivala. Ayivala uzosela kude kaphela hayi ngaphela ngeke hayi ya qinisile kabe yami izolokhu yenza amancozo hayi amaphisa amaningi ngathi sile genge ethambile hayi ayizolonto leyo le hayi
Bathatha amaplanga lapha ephakeni. Yawathanda. Hey. Amaplanga acamani ngangaka. Ngaphuma umjondo ungaphuma lapha. Ngoplapha. Lapha eyadini manje ngihlasa umjondo. Mina. Awu. Ah, ngisewakho round inkinga. Cha uround laba ngale ngemuva. Bani? Kunamaplanga amakhulu yabofuli lapha. Phela mas. Awakho round ngikulinda yabo. Phela masiqediwe ndoda ya. Sikwazi ukuqhamazela ba. Ubamba isite kabi yami ngeke. Bayenza abantu abayigqoka. Hayi wena ngempela bekumele uhlaye lapha. Kephi? Khona lapha Kephi? lapho awuthola indawo khona. Manje yona into kundla ngizama ukuthi Yabona nje lento yokurenta nje iyabheda le nto leyo. hayi impilo yami. Hayi yeke nje lento. Yabona nje lento oyicabangayo ulinda nje fethu kancane. Uzohlangana kumina. Yabona nje le genge le ngoba nje sizonyakaza le genge. Ngoba kubuzo bese indaba le plan ukuthi uzowenza kanjani. Ngoba into vele ozoyisuka ngambe lesikhathi egcineni. Ayikufanelanga nje uzobona isizwe. Hayi ngeke ngisuse le nto amaplanga. Yeah, le kuza amathuluzi. Phela u2 room la ngikhumbula. Hayi u3 room lena. Khona lenye wathi tin house khona le simbangeni. Hayi ngeke ngisuse leza zindlu. Kuzokwenza makufika ivakashi ihlale kuyona. Yazi bathe angibuye na lento le. Le. Bona. Demkhosi. Bakutshelile. Anokwenza material wena otisazosebenza yena. Manje? Sazosebenza. Ngaphakathi. Cha bathena leya genge leyakhaya. Bathe buya nayo. Bathe ngibaphathele. Hardware. Hayi sengizwa. Yiphi izebeka lapha? Le mfishana. Le kamaphumulo. Yiphi amaphumulo? Ngiyona. Yamaphumulo yakapi? Sona umgaqo hodwa nje. Hawe shuthi yakhiwa kanti kamaphumulo. Umgaqo hodwa. Ayongqondo bathi bamaphumulo. Hayi abanye abantu bathola inkomo iningi langa. Obona laba. Sasinda lapho. Oyona le genge. Hayi ke ngoba uthola inkomo ayisebenzi. Siyasasinda lapho ke cha. Wasinda kanjani? Wena wayeya kanjani untshotshwa inkomo? Hayi phela mina ngazi into yokuganga ngazi ngicaba ngasekhaya. Noganga ekhambeni. Ngangiganga ngikhula nje ngitshontshela izinkukhu zabantu, sihlala ngeke ngosintshotshwa imfuyo wena. Waganga ekhambeni wena. Hayi naqala ngikhumbula ngithi ngikanga. Cha uyabona siyabhubha ukufonela nami ngiyafonelwa manje. Fonelo ba? Uthi usiba ujavaza wangoba eqala uzithunywe kimi. Uthunywe ubani? Thunywe kuwena. Afake amabhlokhi afake amaningi namhlanje wamamhlanje. Yabalandeli bechief sebethe besaba ngisikhulu. Yazi Bathenga ama-bodyguards. kodwa yazi ngempela. Ngenxa ukuthi babe number 8, babe number 1 nje. Ngicela ukumusa indonga namhlanje awelana. Angiyeke zokudabula ngimise ezangaphandle. La ngenzelani ngoba izofa le ndawo yokuxova. Bani? Indawo yokuxova ngathi izofa le le. Ubayile. Kanjani? Kanjani? Le Hayi vula lapho cha, vala lapho. seshilo ngala mase ngimisa udaka ngoba namhlanje phela ngeke. Cha ulimisi ye qeda phela lolo nje. Yeah. Uzothi uliqeda nje igenge ibingena la. Kodwa ngeke ngimise phela konkolo umusha ngene. Uba Konkolo lo sofala ngeke ngikwazi ukuvusa kuwo. Komenze ngivuse kusasa. cha phela ungavusa nje ungaphandle. Ngaphandle. Phela ungabe usuwenzela cha. Kana uboni awuboni futhi niyagoba. Awuluye lena konkolo. Ungabi la ngisebenza. Inkinga phela phela njengoba mina bengithi akushawela ingoba vele uzodabula lana ngithi. Futhi ngasebenza namhlanje phe kwawo. Ubani? Ngasebenza phe kwawo. Kumele ungabi manzi. Cha bo mina bengithi ingakho bengithi ukhonkolo ufake la ngesimo sokuthi ngenzela ukuthi ukwazi ukudabula kahle la uvuse lolu donga lolu ukwazi mhlawumbe uzodabula nala ngithi yabo. Futhi ukhonkolo mina ngofaka ugcwala la kuyini. Yebo. Angibe ngisho njalo nje mnganami. Njalo cha. Cha manje yazi bengithola ukuthini manje ngeke ngisakwazi ukusebenza phe kwawo ngoba muzi. Lento bengikhaleza. Yebo phela. Soqala kahle kusasa phe. Yeah sengaqana kusasa mfethu yabo. Cause manje officially manje ngeyibonakale kahle yabo.
Yabo i-fish line. Ebonakala i-fish line angithi kahle. So manje senzeka izinto ezikanjalo. Yabo. Hey yabo kuyajwayeleka kabi yabo. Yabo. Phela ukuhlala mfethu ungenzi lutho. Yabo nje uthothi isiqeda la wena zobulaphekile. Yeah. Yabo nje ngifike nentuthuko eserious ngempela. Ngafike ngazophilisa ngisho abantu. Yabo. Uyayibona nje ngithi. Hayi ngithi ethu hayi. Umlando lo ngithi. Yabo? Hayi umlando cha. Enjalo kubalekile kama sifunda nakuwena. Hawu bakithi. Ngihlale nyuka namnikazi. Izovala lembangalo. Izovala lembangalo. Yawo uzovala lembangalo. Wena uzovala lembangalo. Wesha wenyuka namnikazi. Yeah. Ubani? Sesho. Antabu esho mina kabe. Lapho ngeke uzwe khona kuthiwa khona umuntu obamba inkunzi wasesho. Hayi phela abantu basesho hayi. Bayaphilela. Abantu basesho hayi. Ngeke uze kuthiwa indabeni iphuma umuntu wasesho kuthiwa ubamba inkunzi yena ubebamba uhighster. Hayi ngeke baba hayi. Hayi baba isho baba. Hayi. Hayi fana isho efana hayi. Ayisho efana liphethe kahle isho Baphathi bema. hayi bafethu ngeke baphethe isho hayi. Oba we oba bona we khohlwa we. Ibona bogcina abaqala benze futhi bathi bayaqala bagcina abige Isho we hayi khohlwa bafethu hayi isho bafana ngalamba uqede. Ngeke uze kuthiwa kuphume endabeni kuthiwa Noma bekhona baphambuka kodwa uthi uneminyaka u30 wasesho we hayi. Ubani? Ngithi mina ngeke uthole kuthiwe indabeni kuthiwa waseshowe cha. Angithi uyafakaza kabe yami. Hayi mfethu abantu baphila kahle abantu baseshowe. Yabo. Thina sinokuthula thina mfethu thina hayi. Asukela kumele usukele futhi. Uzoyithola impambuzo. Hawu bakithi akho kinga mama. Yebo. hayi mina ngangicabela abantu abawu2 bethu. Ngoba abantu abawu2. Bani? Umsebenzini le. Awenzani? Angibeki isipini. Ngase police station modula ephinga kwemoto ukuthi Ekhaya semngawe qeda la Kanto, sekanto ngikhona sekanto. Ngedela singangedela. Ukuthi lento umsebenzini la. Noma process abalingani lawo. Walingana kanjani? Ikhodi. Into bomthini. Oh yeah. Ngoqondisa iplaster. Hayi plaster manje. Ngathi phone noma iqala ukuthi ekuseni kanje hey sesekonake Yini network phone? ingakho ukuthi manje ngudaka lo Asa ezathi zijabulile ngelithola kudirani abithengeni hayi ishise kakhulu ukuvela manje ethengele ishobo uthengele ngidi Yini ngidi? Sabona zabe igeze ukuthi amachoka futhi Cha uzosovula la sondela Sithe sinweba vele sinweba ibe lapho ngeke manje sithi ngibingi manje sithi ngikho
Uzokwenza lutho-ke manje chokhekile la. Oh yini Tsang yini khuluma cha hawu bakithi ale qha udathi iqondile qha awuphuze na qha awubhemi aliqhawe leli hey walivusa leqhawe liqonde kanje hawu bakithi ayiqondile ekabi lena wenzani wenzani cha la walithola awubakithi azathi lona lakuthola hayi bo Awangibona ngigqoke kahle amabhuzi ngiqondile igqoke namakarabhe ekhanda ngibuza ukuthi mina ngamphethe ihlanga la induction service asebenzisa abasebenzi bami wathi noma ngishite amakholozini hawu bakithi athi nayo ayikho inkinga abudrayisi unomusa futhi uyakwazi ucabangela nabanye abantu fokaza nefa amfonela futhi wafika sahamba sayile clips sowenza iroof umkhaso la umkhasi iroof wabheda ayi ngabona ayi ngeke ngathi aseshe sibaleke insizwa singazi ngishaya alona lizoba right mase simfaka soliphendula senzele ukuthi ungakwazi Uqaqile izinto ngakathi izindlu. hawu bakithi awujwayele ukunyakazisa awulijayele ukunyakazisa iqole hawu nkabi yami iyadingeka yebo Mbiza yes Ayibeke khona ngayizola ngefunda ngoba yona efunakalayo ke cha uzoba moja yona right impela ke cha Webuza kuthini asiphatha kahle kabi Anafuna ingane. unendleko Ayasana ingane phela. cha we Ngingavuluma ke ngani bami bathe hayi cha. Akunengane engaka nje cha ngi right manje Singakuthembi sikumithela. awonje leze ekhona cha Awubuka nje umuntu ozobaleka. nganele impela Ubaleka ningana fuqama ngiyayishiya. Imathi 7. awe abona nje cha we mina ubaba osizalayo sizala 16 abafana 7 years lapha. Singazi. so manje yabona lo 16 lo hey umsindo wodwa usele siqabala sodwa akasekho yena so manje wathi ze yoza ukuthi ngibele ngane ezingumdlaka Ngizwe ngayibala ukuthi ngeke ngisayona. Sengibalela uma wayo. kana ngaphandle ukuthi ungekayonda cha